Kodazana bashaye banakithi umthetho uyavuma qhawe. Kolungu Siqala ngezingena manje ezithi ifoni yomfazi wakho uma nishadile nawe eyakho. Awunithule nendaba engaka. Unamanga ayikho Se-eda wakheka ama-spices. ababukeli bethu bawathumelele amavidiyo abo bephawula ngalolu daba. Ngelinye lamalanga kwathi umama efuna ukuloga enenkinga yefoni, efuna ukuloga enza ezinye zezinto zomsebenzi efonini yami. So uma ngena Instagram efonini yami wena lele hawuma ngithi efonini nangu umuntu awulo muntu ngiyamazi nje fai okay hawuma ngithi nangu umdlalo webhola nakho bangithi hawu nangu umshaya kaMaskandi ongakwazi ukushaya isiginci nakho mangithi hawu nasitufuza sokholo yena ayakwini niyaphapha kithi Ubuntu mabande mbukele sikushiya nemfanekiso Usenzendula isithombula nale phone yakhe egcwele amanamba abafane ngaba akangihloniphi uthi nesikwele ngithanda nokulwa. No one here is safe. Tango